I wish there was a school that teaches everyone one thing, which is how to make money. There are many platforms on the social media that teach people on how to be good. Good is an acronym that stands for getting out of debt. My point is, you are overcommitted. You are heavily indebted. Why? Because you've learned everything except how to make money. Remember, it is not how much you earn, but it is about how much you are able to keep and how much you are able to save. Had it was about how much you make, we wouldn't have TV channels like I Blew It All. I personally feel that we need to invest in the publications that equip us with the acquisition of financial management skills. I love Robert Kiyosaki. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka ngesakhiwo sangaphakathi. Okusele manje izimo zokukhuluma ezintathu. IZIFENQO, IZAGA NEZISHO. Ukubuyela emuva kancane nje sikhulumile ngemifanekiso mqondo. Sathi inezinzwa ezinhlanu, sathi inezithombe magama ezine, sathi lezo zithombe magama lezo izifenqo. Ukuthasisela nje singathi isenza samuntu sigqamisa sigcizelele, ukunikezwa kwento engaphili, izimpawu zomuntu ophilayo. Remember, there are many ways of killing a cat. This is another example of how to explain or to define what personification is all about. Isihlonipho sigqamisa sigcizelele, ukwethulwa kwento embi, esabekayo, ehlambalazayo, ngendlela eyamukelekile. Isingathekiso sigqamisa sigcizelele, ukwethulwa kwento enezimpawu zalento engathekiswa ngayo. Uma imbongi ingathekisa inyuvesi yaKwaZulu ngokuthi iyingqongqolo, yingoba inezimpawu zengqongqolo. Mhlawumbe ke sesingaqhubeka ke manje ngezinye izifenqo, kungezona lezi esithi ziyizithombe magama ezitholakalayo kulezi nkondlo esesizenzile phambilini. Siyazazi yilena ethi izibongo zikakufa kwezwe, ngibonga ngiyanconcoza, kwandonga ziyaduma, thumela uzamcolo Nkosi ugqozi. Nkosi sikelele iAfrika, nyuvesi yaKwaZulu, nalena ethi akasekho. Ake siboneke. Sithola isifenqo esibizwa ngokuthiwa ihaba. Ihaba ligqamisa ligcizelele, ukwandisa okukhulunywa ngakho. Enkondlweni etholakala ekhasini lama-73 enesihloko esithi nyuvesi yaKwaZulu, sithola ihaba emgqeni wesi-5. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo: ubhakuba olungezindlu zinde zishaye ezulwini. Uma ngabe besizophendula umbuzo omfushane besizothi ihaba ligqamisa ligcizelele, ukwandiswa kwento okukhulunywa ngayo. Okwesibili besizothi ihaba ligqamisa ligcizelele ukuthi le nyuvesi iyibhilidikazi elikhulu. Kube sengathi uma ulibheke ngamehlo lifinyelela esibhakabhakeni. Ngingakakhohlwa nje, ihaba ngesingisi yi-hyperbole. Isifenqo silandela lapho yi-oxymoron. Kusetshenziswe igama elingumfakela, asinalo igama esizikhoyinele lona thina.
I-oxymoron igqamisa igcizelele. Amazwi aphikisanayo futhi alandelanayo, elinye ngemuva kwelinye. Ekhasini lama-51 sithola inkondlo osihloko sayo sithi Nkosi sikelele Afrika. Kule nkondlo kunebinza lesithupha eliqukethe i-oxymoron. Lifundeka ngalolu hlobo: bayahlangana behlakazwa, bayehlukana behlangene, bayakhuluzana bemunye, bayahlaselana bemunye, bamemeza ongabonwayo, ongabenza babe yimbumba. Kusukela emgqeni wama-31 kuya emgqeni wama-34 sithola amagama aphikisanayo. Okokuqala, bayahlangana, kodwa labo bantu labo babe behlakazwa. Kunomehluko la. Mhlawumbe to be more specific, kunokuphikisana lapho. Okwesibili, mhlambe nje ngingagoqa ngithi le migqa yomine iveza ukuphikisana emazwini noma emagameni asetshenziswe yimbongi. Ngesibone ukuthi besingawuphendula kanjani-ke umbuzo omfushane. Besingathi i-oxymoron igqamisa igcizelele. Amagama alandelanayo kodwa aphikisanayo, elinye ngemuva kwelinye. Okwesibili besizothi i-oxymoron igqamisa igcizelele. Ukuthi imbongi ikhuluma ngabantu abathandazela into eyodwa, kodwa bebe belwabodwa. Isifenqo esilandela lapho ileso esibizwa ngokuthiwa uphawu. Uphawu ngesingisi lubizwa ngokuthiwa phecelezi a symbol. Balingani bami nani bafundi, ngipheqile ngaphenya imibhalo eyahlukahlukene ngizama ukuthola ukuthi kodwa singaluchaza sithini uphawu ngehlulekile. Nanoma kunjalo asizukushiya izinto zilenga. Ekhasini lekhulu nesithupha sithola inkondlo ethi ngibonga ngiyanconcoza. Sizobuka noma sibheke umugqa wesikhombisa ofundeka ngalolu hlobo bengethwesa isicoco. Igama elithi isicoco luyisifenqo esiwuphawu. Uma ngabe besingaphendula umbuzo omfushane besingathi igama elithi isicoco ligqamisa ligcizelele uphawu lokunqoba, kwazise imbongi inikezwe umqhele ngoba izuze ulwazi olunzulu yaphinde yakhombisa futhi ukuhlakanipha. Enkondlweni ethi Nkosi sikelele Afrika, ekhasini lama-51 ebinzeni lesithupha sithola umugqa ka-27 ofundeka ngalolu hlobo: balindele indonsa nekhwezi. Nomugqa ka-29 ofundeka ngalolu hlobo: balindele umfumfu nolwezi. Lamagama amane alandelayo athi indonsa nekhwezi, umfumfu nolwezi awuphawu oluletha ithemba. Ngakho-ke uma ngabe besingaphendula umbuzo besingathi uphawu lugqamisa lugcizelele ukuba nethemba ekutheni nanoma isimo sisibi sibukeka ngathi kuyenyukela, kodwa-ke banalo ithemba lokuthi izinto zizolunga, bazophinde futhi babe nokukhanya. Yingakho imbongi isebenzise lezankanyezi ezimbili. Abantu base-Afrika bazophinde futhi babe nenala. Yingakho imbongi isebenzise lezanyanga ezimbili, umfumfu nolwezi. Isenza ukuthi singasebenza njengesifenqo. Siyazi sonke isenza ukuthi singumsindo.
ogqamisa ugcizelele ukuthi isenzo senzeke kanjani noma umsindo muni ovelayo uma kwenzeke okuthile. Ekhasini lekhulu namashumi amane nesikhombisa sithola inkondlo ethi thumela uzamcolo Nkosi. Emabinzeni amathathu alandelanayo kusukela ebinzeni lesibili kuya kwelesine imbongi isebenzise isenzo ukuthi. Ake siboneke emgqeni weshumi kufundeka ngalolu hlobo. Ifu lezi ntuli zikhuhle khuhle. Emgqeni weshumi nambili kufundeka ngalolu hlobo. Kube mnyama bhuqe. Emgqeni wamashumi amabili nane kufundeka ngalolu hlobo. Lome geqe. Ngizothatha umugqa weshumi ngiwusebenzise njengesibonelo. Kufundeka ngalolu hlobo. Ifu lezi ntuli zikhuhle khuhle. Isenza ukuthi esithi khuhle sigqamisa sigcizelele ukuthi isenzo senzeka kanjani. In a layman's language singathi yini yona lena edale lobu bumnyama. Yisiphi isenzo esenze ukuba kuze kugcine kube nalobu bumnyama obukhasa phansi. Uma siphendula lowo mbuzo kuba ngathi we are covering the second part of the question. Yingakho sizothi okwesibili ubumnyama obukhasa phansi budalwe yifu lesishingishane. Okwanamhlanje ngezifenqo ngizocela ukuma lapha. Yindaba okokuqala sikhulume ngezifenqo ezitholakala ezinkondlweni esizenzile. Zingakhona ezinye izifenqo kodwa ke mhlawumbe zitholakala kulezi nkondlo ezine esisazozenza. Okwesibili uma sibheka izinkondlo zikhona izifenqo engeke ngakwazi ukuzenza njengalesi esibizwa ngokuthiwa yi-anachronism. Siyazi sonke when we teach we use a context. Izinkondlo lezi I'm using them as a context to base my teaching on. It goes without saying that if there is no poem that touches on an anachronism, I won't be able to postulate it because I can't teach from a vacuum. Singakhohlwa ke isenza ukuthi ngesingisi sibizwa ngokuthiwa yi-idiophone. Makungathiwa ke siyachaza. Singathi siyini isifenqo? Singathi isifenqo inkulumo ehlakaniphile ngoba iqukethe umlayezo kanye nencazelo yamagama noma yamazwi ecashile. Ake sixoxe ngesaga. Yini esikuphawulayo ngesaga? Yilokhu okulandelayo. Isaga asiguquki. Khathalekile ukuthi usebenzisa ubuningi, inkathi edlule, inkathi ezofika, kumbe inkathi eyofika. Isaga asiguquki. Kungaguquka kuphela amagama aseduzane naso. Ekhasini lekhulu nesithupha enkondlweni ethi ngibonga ngeyanconcoza sithola isaga laphayana emgqeni weshumi nanhlanu. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo ngoba inkunzi isematholeni. Kulo mugqa yini sikuphawulayo? Siphawula ukuthi isaga esithi inkunzi isematholeni sisetshenziswe nesihlanganiso esithi ngoba. Ake sithini ke manje? Yimina imbongi. Akuyona lembongi ebhalile, yona lena engaziwa. Kodwa ke manje imbongi uSpooky N isiZulu. Bengizowubhala kanjani lo mugqa? Bengingathi futhi inkunzi sematholeni. Yiliphi igama lapho eliguqukile? Ileli elithi ngoba.
kwabhalwa elithi futhi, kodwa isaga sona asiguqukanga. Balulekile ngezaga ilokho okulandelayo. Okokuqala, yazi ukuthi sisetshenziswa nini, sisetshenziswa uma kwenze njani, sisetshenziswa kanjani. Okwesibili, sichazane. Ake siboneke. Sesinaso isibonelo sesaga, angithi sitholakala kulomugqa we-15. Umugqa ufundeka ngalolu hlobo ngoba inkunzi isematholeni. Lesi saga sisetshenziswa uma ngabe sifuna ukuthi omunye azi ukuthi angayithatheli phansi into encane, ngoba izinto ezinkulu ziqala kwezincane. Okwesibili, lesi saga sigqamisa sigcizelele ukuthi izimpawu zobuholi zibonakala umuntu esemncane engakakhuli kuyaphi. Balingani bami nani bafundi, sisafunde izinkondlo ezingu-8 kuphela. Kuzo zonke ngibone kuphela lesi saga esisodwa vo, asikho esinye engike ngasibona. Ngakho-ke ngizocela ukuma lapho. Nanoma kunjalo, siyini isaga? Isaga yinkulumo ehlakaniphile ngoba iqukethe umlayezo noma incazelo yamagama kumbe yamazwi ecashile. Yingakho nje izaga nezifenqo sizibiza ngokuthi ziyizimo zokukhuluma. Okwesithathu esingakhuluma ngako yizisho. Yini esiqaphelayo ngezisho? Izisho ziyaguquka. Zingaba sebuningini, enkathini ezofika, eyofika, edlule, njalo njalo. Isisho singakhiwa isenzo nomenziwa, singakhiwa isenzo nesandiso, singakhiwa isenzo kanye nebizo. Okubalulekile la ukuthi sithi isisho siyaguquguquka, asifani nesaga. Ake siboneke enkondlweni ethi ngibonga ngiyanconcoza. Sibona nazi izisho ezilandelayo: ukuthwesa isicoco, ukudla umhlanganiso. Kodwa ngoba isisho siyaguquguquka, asisasetshenziswanga njengoba sinjalo. Emgqeni wesikhombisa abashongo ukuthi ukuthwesa isicoco, kodwa bathe bengithwesa isicoco. Uyayibona inguquko? Emgqeni wesishiyagalombili abashongo ukuthi ukudla umhlanganiso, kodwa bathena ngokudla umhlanganiso ngezinduku zomsimbithi. Uyayibona inguquko? Vula ekhasini lama-92 uzothola inkondlo ethi akasekho. Ubheke ufunde umugqa wesibili, ufundeka ngalolu hlobo: ngokuphazima kwehla kasekho. Umugqa we-13 ufundeka ngalolu hlobo: ngokunyazima kweso. Le migqa yomibili iyayiveza inguquko ekusentshenzisweni kwesisho esithi ukuphazima kwehlo nesithi ukunyazima kweso. Ukube besizophendula umbuzo omfushane besizokuthi isisho sigqamisa sigcizelele inkulumo ehlakaniphile ngoba iqukethe umlayezo kumbe incazelo ecashile. Okwesibili, isisho esithi ngokuphazima kwehlo sigqamisa sigcizelele ukuthi lowo othandwayo usedlule emhlabeni masinyane kakhulu. Bese ngidwebela lamagama athi masinyane kakhulu. Sizovula ekhasini le114.
sithole inkondlo osihloko sayo sithi izibongo zikaKufakwezwe. Sizofunda umugqa wesine, ufundeka ngalolu hlobo. Ngimthande ebagaxa izinsimbi nanxa. Siyabona lapho isisho yilesi esithi ukugaxa izinsimbi. Uma ngabe besizophendula umbuzo omfushane besizothi isisho sigqamisa sigcizelele. Inkulumo ehlakaniphile ngoba iqukethe umlayezo nencazelo ecashile. Okwesibili, isisho esithi ukugaxa izinsimbi sigqamisa sigcizelele ukuthi inkosi uKufakwezwe yababopha abantu abebekade bechitha igazi yize bese bexolisa ngaleso sikhathi. Siyini kanti isisho? Isisho siyinkulumo ehlakaniphile ngoba iqukethe umlayezo noma incazelo ecashile. Yingakho nje izaga, izisho nezifenqo zingena ngaphansi kohla olulodwa olubizwa ngokuthiwa izimo zokukhuluma. Umehluko phakathi kwezaga nezisho ukuthi izisho ziyaguquguquka. Balingani bami nane bafundi, let me pause here for today. Siyabonga kakhulu, niyathandwa.